wathi dryisile ngibamba inkunzi. Usanda njengoba Donasi. Hayi. Donasi. Mfoka bani lo? Mfoka bani. Konke ekumele kwenzeke uze sifike lapha. Sigula sizilapha. Sibadinga bemikude lapha bethi siyavilapha. Sihletshwa memva simanaphanapha. Umasikhala besihleka. Sibadinga behlela ngezansi behlela. Impilo lokusetshula sihamba nje. Ekhona sihamba. Sihambe sikhala. Ungekho kulungayo sihlatshwa meva. Sibangula ngelinye kwalona liphukele phakathi. Kontanga endleleni besisala. Thina sisaba ukufica ubusa sisala singasalani. Silokhu sihambile singadlile sihlambile. Ontanga bedlala inqathu thina sihlala njalo. Sesiyazi lesigaba oqhaqhazela usemmbethu siyahamba nje. Mama. Saba sizoniza ukunizimanzi. Ilanga kuzosigabisela ngonina uma selisincisha ukukhanya. Izinkinga ziyanda uma sekuzoshona ilanga zibani. Gedo isibani ziyacima babhana umoya sihamba nje. Sihamba ameva ekhona impilo isikhulise ngokunye. Ameva ahlaba sisakhasa sisukuma izandla sesinezibazi sisaba ngisho ukuthi izinhliziyo zenu izandla zethu zinegazi angithi siyahamba nje. Bekumele kwenzeke konke lokho kwenzekile mangenzeki kithi bekuzoba. Bekumele kwenzeke ubone hlosa afika nesiteri kuzuza. Wafika. Wahala kulesi sigaba asithanda kakhulu emsamo nondandabuka. Umgaqo wakhe umgaqo konondandabuka. Umhlotshiso wezimbali umsonto wombala ofanayo iphimbo likamzala unyembezi ofike ngamenywanga makhanuka somzimba wakhe. Uyabela isithombe esihlala emsamo. Lesikhathi sakhe asisekho-ke sagcina ukusibona kusagijima incanga yakhe. Ukuqashwa kwezidwedwe izinto zikababa zonke ngiyozilanda ngazinye. Ezinye ziyosala zimemeza etendeni esandla ngamunye enqwebe engoqa inyawo umhlabathi ivuneka ngene lo seyiziko lomzimba wakhe. Yanami. Ayi. Esihlala sifisa ukuxela izibande solo emanzini mbuke ehlisa umoya ingwenye bizamela amaqhanayo bekumele belidlizingele lapho ukhanyiseka ucela umuntu enakho Akuzwa mina ongethi